Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Mfowethu kubalekile ukuthi mawuyindoda. Uma uyindoda abamkhaya. Ungabi ivaka, ungabi igwala, sizwana. Hello ladies and gentlemen, nginibingelele ngiphinde nginamukele khona la kwiZwide Media TV. Igama lami ngusibonga wonke wakandwandwe aka intatheli ka YouTube. Bafowethu ngibuyile ke, it's been a while. Abaningi bese beyibuza ukuthi kazi yashonaphi intatheli ka YouTube. Bafowethu cha, nami nje ngeke ngathi ake ngiphumule after years ngenza izinto zamaskandi. So today, as from today, I will be doing a reaction ngamaskandi. We are getting back to a reaction ngamaskandi. Since like all over now there are interviews o maskandi, mina I want to react to izinto ezithinto maskandi. Namhlanje sizokhuluma ngomthandeni Manqele, umshovu abanenkani, umshovu wenkani kwabanenkani yabo, kwezinye izibongo zakhe la ibonga khona usho njalo. So bafethu, we will be reacting to a certain video la umthandeni ayibize khona women's conference phecelezi inkulumo yamadoda. Ayibizwe umhlonishwa former mhlonishwa noma former mayor uNaye Mathe from Ejozini local municipality. So le nkulumo esirector kuyo umthandeni wakhuluma inkulumo enesibindi njengesibindi. Umthandeni ziningi izinto aseyiachievile emva kweminyaka avalwa kwi-indigenous media, wavalwa emaphepheni, wavalwa emsakazweni, wavalwa kumabona kude. Kodwa umthandeni wasebenzisa inkani ukuze afike la sekhona namhlanje. Futhi umthandeni okuningi okuyiphupho lakhe emculweni usekufezile, wa inspire nabantu abasha nabanye abaculi ukuthi you must be brave enough in order to reach your goal yabo, to achieve your dream. So let us get into the video bafethu, sibone ukuthi umthandeni ngampela lokho engubonayo nina niyavumelanani ngakho nazoka. Akusishi sengivala bafowethu, ngizodlulisa umlayezo omfishane njengeciko. Amazwi engifuna uwabamba uhambe nawe ekhaya futhi uphile nawo. Uyabona, uma uyindoda ungabi igwala, into yokuqala leyo nje ukuthi ungabi igwala, ungasatshiswa abanye abafana. Ngoba noma ungahlakanipha kangakanani, kodwa uma ukuthi igwala iqhwaga ziyoma endleleni yakho, sezwana. Umeya ngaba ngekho namhlanje, noma ngabe wayifunde kangakanani, ethembeke kangakanani, umholi oqotho kangakanani, kodwa iyafuneka le ndawana yokuthi iba insizwa, ungabi igwala. Ngoba uma uyigwala iqhwaga ziyoma endleleni yakho. Noma ngabe isiqhwaga siyisithutha kangakanani, wena uhlakaniphile. Kodwa sizokuvimba laphana uyodlala ilotha, uphethe ithikithi lelotha uyowina. Sivele sikugijimise ngempama kaCalemba, senze ngathi siyagenca ndasegengci, sikuphamabule ngempama kaCalemba. Ugcina ungayanga uyodlala lethikithi lelotha. Kathi uma uyinsizwa ungelona igwala, uyakwazi ukusibamba isiqhwaga, usiphuthe uCalemba, ufake kuso, uqhubeke uhambe uyodlala ithikithi lelotho, bese uyanqoba kule nto oyifunayo. Kunjalo ke bafowethu, bekuyilokho nje abantu abadala, ngithulisa igqoko ngenkulu inhlonipho. Sisebenza kweyaqedisa isizungu thina masingena sesashwala ukuthi igcwala intombi abantu abadala. Mhlawumbe ngizoxoxa lo mfana oqhamuka lapha phansi ethoma ngokusweka, uqhamuka lo mfana. Uyabona, ngiyaxolisa abantu abadala, akufanele ngihlawule ngiyohlawula. Ngiyawuhlonipha umthetho, ngisuke emdletsheni mina, insizwa ziyahlonipha. So wena ngokubuka kwakho usibukile ivideo, ucabanga ukuthi amagama kaMthandeni ahambisana nezinto aseyiachievile emva kwenkulumo afika ikhuluma eqasha ukuthi ezoperforma emcimbini wamadoda ngonyaka 2022? So bafethu, let me hear from the comment section, ubhale kwi-comment section ukuthi weZwide yini enithanda ukuthi ukhulume ngayo kule channel eniyithandayo yenu. There are so many things ke bafethu esiza nayo. Sibuyile nje ngisathi ake ngingenise, kodwa nje ngicheck abantu ukuthi basasekhona because like it's been years nginyamalele bafethu. Let us meet on the comment section. Yeah, I'm out.